Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Freaks channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this symbol. Kanye namanye ama-TV shows kodwa siyaxoxa guys. Akuyona i-review le eqondile. Yo, ngiyasha. Yabo ukuthi ngiyasha and abantu bayasha. Basazosha because uthanda nesimbo. Base bana 24 episodes mangakhuluma iphutha. Manje sibheke ku-episode 5 and 6 because baba Wednesdays and Thursdays kulo 2025 njengoba bebuyile kunembono ehlukene. We guys ngithola i-comment la ukuthi ngiyifunde kahle because ibhalwe ngesizulu. Inkinga ukugxeka amanye amakhosikazi mase uncoma umayeni. Yo yazi ngifuna ukuba nendlela eright yokuchazela lento ongayiboni and manje we guys indlela engisha ngayo kunabantu mhlawumbe abalindele ukuthi ngibatshele ukuthi mangiyenza i-review ngoba ngibuka i-TV show mina ngifuna ukukhuluma ngani ukuze into izoba lula esayidini lami. Ngithola ama-comment amaningi abanye ufuna ukuba relevant uqamamanga yabo nje kuleya video la sikhuluma khona nge-desperation kumuntu wesifazane ngikhuluma ngezinto nami engisenge ngayibona kulo muntu wesifazane oncenga ngalendlela ukuthi azancenge ngephakethe lakhe and into ebhlungu leyana because abanye ngesikhathi enza lezo zinto ezibeka emuva bayamgqugquzela and imfundiso engathi ikhona eKZN kusukela kudala ukuthi omama babamba ikhaya. Yes, bayalibamba ikhaya kodwa ezinye izinto ngizibuka zi-unfair. Indlela engibuka ngayo leyo. Mangikhuluma ngalowo nkosikazi ngifaka uMangwabe because sikhuluma ngesithembu. Kodwa ke lapha yakuthanda nesithembu uzoyitholela wena ukuthi umuphi unkosikazi onjalo. And lento ihambisana nokuthi vele umuntu ozokwazi ukuthi umenze izinto ezingekho right uzoqala ummanipulate ingqondo kuqala. Kuyona yonke into ukuze uskema umuntu engabona ukuthi uyamskema uqala usebenze ingqondo kuqala. Leya ngqondo ke okusetshenziswa kwengqondo kukuphi sikhuluma ngoMangwabe kodwa ngikhuluma ngoMangwabe ukuthi lona omunye uzotshela ukuthi wena ungcono kunalabanye ukunconywa kwakhe kuhambisane nokuthi mhlambe kube sengathi uhusband uyampraise umenza muhle kunala makhosikazi ngesikhathi emenza muhle yena engaboni ukuthi ulimala kuphi ila husband engena khona ephaketheni lakhe iphakethe lakhe ethathe imali yankosikazi ezo-maintaina imishado eminye into nami engithi ayibo i-unfair lena kuphinde futhi kuthiwe kulo nkosikazi ngiyazi kusho uhusband angithi naye futhi uzoyizwa leyo nto because uthando nesithembu babuye belibuke umehluko ke angazi mina phakathi kwalokho okuvela ku-TV nempilo yabo ukuthi ikona kupho sekuyiqiniso ngempela because baya ex kodwa siqhubeke nento engishoyo. Uhusband lapha ku-TV afike athi le ndlu le nalendlu le angithi indlu nendlu ukhomba amakhosikazi abamthandi lo nkosikazi kodwa the same nkosikazi ongathandwa amanye amakhosikazi kuthiwa kungenwe ephaketheni lakhe ukuze kube right kulezi zindlu leziyana. Uyayibona leyo mess leyo angizwisisi leyo nto ukuthi ngisebenzisa uMangwabe uyibambe lento esixoxayo because siyaxoxa sobabili lento ekuyenzeka-ke sesiphume kwisithembu kukhona osisi odade omama uthola ukuthi emzini uyabona naye ukuthi hawu yazi uncengile and ukuncenga kwakhe uhamba kuze kufike ephaketheni ngaleso sikhathi akayitholi nenhlonipho efanelekile kulo husband wakhe. Uzwe udade esekhuluma kwi-podcast ethi wayefundisa ngisho ingane zasemzini. Mawuthi uyambheka yena because guys khona ezinye izinto sesingisazi eziyama-touch-up ezingeke zilungiswe i-makeup ezinye zizilungiswe umswenko wakho into ephathekayo ezizolungiswa ukuthi wena ube nokuthula neqiniso entweni oyenzayo noyaziyo because lena ukuthi umuntu azabe ne-stress angafanele ukuthi ube stressed une-stress sokuthi fanele enze yena zonke izinto zibe right because kule ndawo akuyona uyazibona ukuthi uncengile. Usene-stress sokuthi amakhosikazi kufanele neliseke because uncenge le validation uku-acknowledgewa uhusband because uhusband kufanele amshayele ihlombe. Ekugcineni ngibona ihambisana naleyo nto leyo.
Siyaxoxa nawe, wena-ke uyithathani lento uyenza ibe personal. Kulungile-ke izoba personal because sixoxa ngani ngezinto ezenzakalayo ngezenziwa abantu vele laphaya kwi-show. Sikho siyibona lezi zinto ukuthi nakhu kudlalwa ngaye kuthiwa uya-understanda, kanti lokhu understanda sekuney'ngalo ende ezifika ephaketheni lakhe. Because ukusho nje ngokukhululeka ukuthi yazi amakhosikazi uwathanda ngale ndlela ukuthi emakushoda mina kufanele why? Asidluleki lapho ngofuna ukuyizwa into engixoxayo. Silana-ke ekutheni uthi ngigxeka uma yeni. Ukubuka kwami leya show mina ngiyazikhethela ukuthi ukuze ngizwe kahle ngifuna ukulalela bani kuleya show. Why? Because izinto abazishoyo bayaziphindaphinda into eyodwa kushintsha nje indawo encane. Ukuze ngiyithole-ke into ehlukile ngifuna lo nkosikazi ohlukile. Ngilalela uMayeni, right? Wena masuzwa sengathi ngiyamncoma, kanti ukulalela uMayeni or ukubuka uMayeni kwazi ukuthi unginikeza indlela yokulula i-review yami. Because mangizolalela uMseleko kuphela shuthi ngizohleze ngithi kwi-review uMseleko ufuna unumber 5, unumber 5 kaMseleko usemdampile, uMseleko usabheka omunye, uMseleko unezancinza, uyabo. Kanti khona umuntu okazi ukumfunda umthole ukuthi uthini uMayeni. Yile nto-ke kuwe esivela as-if ngathi ngincoma yena ngigxeka amanye amakhosikazi. Because unkosikazi olandela emva kaMseleko ethi yes baba, yes baba, angisezwa lutho. Uyayizwa into? Angisezwa lutho ukuthi kanti le ndaba yeni iqhubeka ithini. Ukufigure out ezinye izinto ezenzeka kule TV show ngifuna lo nkosikazi ohlukile because ngizothola ipage elihlukile. Lena-ke eyaMseleko ukuthi wakhuluma kabi ku-season 7 ku-last episode. Angikwakho isithandwa sami ngiyibukile le episode because season 7 iyona episode le engayibuka yaqala yaze yaphela, lawa amanye nje bengihamba ngikhetshapha. Yabo bengawulandeli season 7 kangako. Iyona episode eyangena ngingayilindeli futhi ngase ngiyitshela ukuthi ishow iphelile episode. Mangithi ngiyayibona hayibo. Why baba uMseleko ekhulume kabi kanje ngomacele? And into wayekhuluma izinto ezithinta imali. Lokuseva kwakhe wayefaka imali. Ngathi mina-ke ngaphandle kwenkampani eqasha uMacele le esingeke size siyazi ukuba kwe-TV show uThando Nesithembu kukodwa kuwumsebenzi. Why yedwa? Ngoba engasahambanga lade beye khona ezoqala ukukhulunywa ngendlela yokumehlisa isithunzi. uThando Nesithembu umsebenzi ngaphezulu kuba yi-TV show. Yingakho bekhona bephindaphinda izinto ezizodwa lapha ku-TV ngoba kunemali abayiphokethayo ngale TV show. Ngingakabali izinto ezivele khona kuThando Nesithembu. Manje ngazi ukuthi mhlambe ukuthi uMacele akasebenzi, wayebuka ukuthi kumakhosikazi akhe mhlambe yena ngathini wayeqhathanisa ukuthi mhlambe amakhosikazi akhe amanye ngenyanga enza nje yena wenze nje angazange. And lento kuyikhuluma angikhulumela ukuthi ngigxeka uMacele. Ngokwami ukubuka kwakumseleko okufanele ukuthi mase kufika season 8 le yanto abe kube into yokuqala ayixolisayo because la sibuka uThando Nesithembu sinemizwa engafani. Siyazwela abanye abazweli, abanye ba toxic njengami. And mina manje ngi-toxic ngisho lento engiyibonayo ukuthi ayibo unkosikazi wakhe noma ngabe kuthiwa-ke ubefuna ukuthini kodwa i-wrong indlela abeke ngayo. Kube ukuthi-ke mina mangibona lokho ethi omunye interpretation yabona-ke kufanele ngikhuluma isingisi kwawo-R ababizeki. I-interpretation yakho fix i-wrong because uMseleko ubesho lokhu. Ngithi mina cha, ubekhuluma ngemali ngoba uthe ayikho into angayitholi ngimseva ezibhoyi lakhe. uMseleko siyazi ukuthi uyaphithizela because amanye amakhosikazi asemzumbe. Lena azathi iposition yakhe izobe ihleli nje ingasenamsebenzi. Amazwi kababa uMseleko guys. And all wrong kulamazwi owashilo. Kodwa mina ngoba ngizokwenza i-review ngikhuluma ngalento engiyizwele ku-TV show. Ngibe nendlela ukuthi ngiyibona kanjani. Buka nje kuyisithembu.
kube khona ukuthi uhusband uma ekhomenta ngomunye unkosikazi because wenze iphutha, afake into yokuthi iposition yakhe izoba useless. Athini kamanye amakhosikazi? Angithi aba nento yokuthi kanti bayamdelela ebe ewumamkhulu. Mina ngikhuluma nge-TV show, angikho phakathi kwabo as obani, angisiyo futhi ne-fan. Ngiyifan ye-TV show, hhayi amakhosikazi, because uma ngiba yifan yamakhosikazi izongibhora i-TV show yabo. Ayikho into engizoyi-enjoy, ngizohleli nami ngifuna ukulwa la kuliwa khona. Ngiyifan ye-show because i-show ngiyayibona. Manje inkinga ngishela ukuthi kulezi zinto uMayeni ayikhulumayo ngiyayilalela bese ngiyoyiqhathanisa nezishiwe before. Kube sengathi ngithi uMayeni u-right kuyona yonke into. Kuleyo ukuthi aphendule ukuthi ephendule umlando wabo, bami-invite-ile kahle kahle bambizile. Bambiza ngani? Ngamalobolo. Angithi naye ulotshole unkosikazi uyazazi yini ukuthi wangena kanjani, uyazi ukuthi kwenzekeni ekuqaleni. Iqale lapho-ke indaba. Oqala indaba uvula upage 1, uMayeni usekhuluma ngopage 3. Noma ngabe mayethanda engakhuluma ngopage 4 because lento yokuthi ubani ofika kuqala, uposition 1 lona, uposition 2 lona, ufirst wife kanjani kanjani, ibona bayazi kahle. Mase-ke into evelayo ngesikhathi semakhosikazi sexabene nomunye efuna ukuveza ukuthi by the way yimi unumber 2 or number 3. Uvelani kokuyiqiniso kulento engaphikiseki ukuthi umnikazi wesithembu kusho ukuthi yena akanalo iqiniso. Ekwakheni isithembu sakhe wayekhuluma izinkulumo ezingalingani, kodwa enzelani? Enzela ukuthi athole lo owayemdinga ngaleso sikhathi. Angithi ngoba manje kuzoba khona mina ngimazi kanje, mina ngimazi kanje, kodwa into evelayo ukuthi iqiniso alibanga khona kumnikazi wesithembu. Ngobani? Wayefuna into ayifuna ngaleso sikhathi. Ukubala leyo nto kwathiwa kaMangwabe, uMangwabe uzoba unkosikazi wokugcina, ngoba kwakuyiyona solution leyo ukuthi uMangwabe angene kwisithembu. uMayeni wayengeke aze aphume kube engalutsheliwe ebe laphaya because usenengane, okusho ukuthi kubo kwakufanele ukuthi belobole kube into ecacile, kwazi ukuthi uhamba nje kuphelele indaba yomshado ngendlela aba-understanda ngawo umshado umndeni kaMayeni. Nonkosikazi omunye nomunye kunezinto zakhona. Manje inkinga guys, nina nifuna ukuthi ngigxeke uMayeni la ngakayithola into engimgxekela yona. Size-ke entweni yokuba mina asikhulume ngomsebenzi, sishiya amakhosikazi ababumseleko because i-experience yabo beyamakhosikazi angeke ngisho ukuthi i-TV show isinikeze into eyanele ukuthi singasho ukuthi ubudlelwane babo bumila kanje manje kwenzeka izinto ezinye. Yabo emsebenzini la uyakhona every day kunabantu abahlukene. Kunalo umjwayele kakhulu ongasho ukuthi umngane wakho uxoxa naye. Kunalo nomunye ombona umbingelele ngikhulume lezo zinto ezincane nidlule. Lona ombona ukhulume naye izinto ezincane udlule kuyona akusho ukuthi umini. Ukuthi nje i-experience yakho nayo injalo. Lona mhlambe oyithulela kakhulu naye akusho ukuthi uwumthakathi emsebenzini, umuntu onjalo. Manje ngikwazi mina ukuthi makuzokuthi ngoba uzwe ku-TV show ukuthi amakhosikazi athi yo umini mase ngasinikezi into esupporta lokho, ngoba mawuzothi umini ubani usengathi ngibiza igama, mawuzothi unenhliziyo embi ubani, bala izinto azenzile mase siqualifya ke inhliziyo yakhe embi. Umuntu ozithulelayo uyazithulela. Umuntu okhulumisa ngoba ikhona into afuna ukukhulumisa yona unjalo. Oziphaphele uziphaphele, abantu abafani. Sekusho amakhosikazi phela mangizolalela amakhosikazi ukuthi athini onke ngomunye unkosikazi, okusho ukuthi ayikho into engizoyisho ngayo. Yabo ukuthi izoba wrong ke kimi, iba wrong kanjalo. Ukuthi asho amakhosikazi nomseleko washo fine, buyena ke uthini. Base ngilalela lento naye ayishoyo. Ngaphezulu kwalento ayishoyo uwenzani? Ngoba phela kuyenzeka into oyishoyo nento oyenzayo ingahambisani. Angazi noma lento le izozwakala yini. Angazi. Abantu abafani guys, ngeke ngoba kuthiwe nakho bayamgxeka ku-TV show sengifuna ukuthola ukuthi bamgxekelana. Wenzeni ke kuqala ngiyithole lento ayenzile. Makuthi isenzo mina engasigxeki ngizosigxeka ngoba uMangwabe besigxeka or uMakhumalo besigxeka, into engayigxeki. Kube ukuthi mhlambe yinto eyenzeka ku-TV yaba yihaba, ngingaliboni lelo haba.
Manje mina angikwazi isithandwa sami ukulwa nawe because uzothi wena wenza ukuthi mina ngi-review i-TV show ngendlela engiyibona ngayo. Ime lapho into. And kufanele ngibe ne-angle yami yokubuka lento. Angikwazi ukusebenzisa ake sithi nje nangu uMseleko uyakhuluma yonke into ayikhulumile uMacele ngimuzwe eyikhuluma njengoba injalo. Angisakwazi ukukhuluma enye into ngoba phela uMseleko noMacele bakhuluma into eyodwa. Ngifuna-ke le nkosikazi ophuma eceleni ukuze ngithole elinye side lento engifuna ukuyithola. Yila ngilalela khona uMacele uMayeni sorry. Angisho ukuthi uperfect kunamanye amakhosikazi, ungcono kunamanye amakhosikazi because lento leni enibangayo yiyo leyo bungcono no-perfect no-best. Abantu abafani vele bazoba nama-qualities angafani. Nezimo futhi ababhekana nazo ayifani. Ukuthi mhlawumbe uMayeni iy'nkinga zakhe akafuni ukuyikhuluma namakhosikazi kaMseleko akusho ukuthi umini lokho. Unabo abantu akabathembayo ukuthi abatshele ukuthi kwenzakalani. Ukuthi futhi emsebenzini uyahlukumezeka kodwa engahlali uke waba nokuhlukumezeka kodwa engahlali ekhulume noMacele akusho ukuthi umini lokho. Uyazi ukuthi udinga i-therapist ekuyiyona ezokwazi ukuthi imsize kulento adlula kuyona ngaphandle kwaMacele mhlawumbe ozongazi ukuthi uthini mhlawumbe lo bethi kuzoba right uyabona. Manje nina nisase ukuthi because amanye amakhosikazi athi ayafonelana sesizothi-ke uMayeni umini because yena akabafoneli. Uyababona njengesikhathi ababona ngazo. Asazi nanokuthi ngenyanga ubabona ngayo. Bayafonelana behleke ufike uthando nesithembu abasazwani kahle. Babuye bezama ukuthi bebe o-best friend iphinde into yabo iqhephuke ayisekho i-best friendship because uMayeni akazenzi lezo zinto. Yena sizothi umini. Hayi-ke shothi sonke simini-ke. We guys khona abanye abantu abangafuni ukufitha in. Niyayazi leyo nto leyo. Khona abanye abantu abangafuni ukufitha in. Wena ungaze umbize ngomthakathi because ungam-understand. Mhlawumbe kuthiwa nje senijwayelene emsebenzini nithi ayi nizohamba nenzeni angafiki ubani. Akathandi ukuba lapho. Khona abantu abangasithandi isiphithiphithi. And ukuphapha guys Ngaxolisa ukuthi ngisebenzisa ukuphapha. Mhlambe ukuba umuntu okhuluma nabo bonke abantu osheshe ukujwayela bonke abantu akusho ukuthi unenhliziyo enhle lokho. Uyabona mongathi ungaba umuntu okwazi ukukhuluma nabantu bonke kodwa ubemini. Ungaba futhi umuntu ongakhulumi nabantu bonke futhi uphinde ubemini. Ukuthi mina ngifuna into ezwakalayo esupporta lokhu ukuthi unenhliziyo embi ubani ubitha ubani akube into ezwakalayo. Hayi-ke makuthi nawe into oyibuke wayikhanda mawubuka uthando nesithembu makunjalo ke nami into engiyibuka ngiyikhanda mangenza i-review. Asiyekeni-ke ukulwa kodwa-ke ngidlala ngani sisazolwa ngoba i-TV show ayakapheli. Phela manje uMayeni because oMakhumalo noMayeni bashare uhusband. Akuzujwayeleka ukuthi bazoncumana kakhulu. Akuzujwayeleka futhi ukuthi omunye afuna ukubona osibona omunye unkosikazi emuhle kunaye ngezinto ayikhulumayo. Mayikuba lithola ithuba uzoba nayo indlela yokuthi abeshady. Uzoba nayo indlela yokuthi afuna ukuveza izinto ezinegative. Siyayazi into yabo. Engayazi mina ile yokuthi wena ulwa nami-ke. Kodwa-ke nami-ke le yakho nami nokulwa ihlangene naso uthando nesithembu. Vele-ke i-setup yesithembu kunomsindo kunjani. Yikho nabantu ababuka ishow beba naleyo nto. Iphela ishow kuxabane bona. Iphela ishow kuxabane bona. Ungazi ukuthi bona amakhosikazi azizwa kanjani because ngesikhathi kuba nama-fan base zikhona izinto abanye abazisho zingasalungi zingabi izinhle. Kodwa ngoba unkosikazi singakamboni abekho bonke active ku-social media. Singakamboni mhlawumbe omunye ehambe yokufaka ku-story sakhe ku-Instagram sibone ukuthi uyawasupporta lama comments kanje ingakho siyishiya la kubalandeli naso sibuka i-TV show. Kungasho ukuthi kungenzeka mhlawumbe ngempela unkosikazi yena u-peaceful endaweni yakhe. Ngempela yena endaweni yakhe umzalwane kodwa ama-fans akhe awanayo leyo nto leyo. Anje abantu abathanda yena and uma bethanda yena bagcina sebethuka inhlamba. Lana-ke singasahambisani-ke khona mina kwi-channel yami awuyithuki inhlamba.
Nento ye-body shaming ayikho kule channel. Yokuthi umubi ubani, mahle amakhosikazi kaBaba Mseleku, bahle kanti abantu besifazane ngokwami ukwazi ngendlela ezahlukahlukene. Mawuya nalento yobubi nobuhle iyenze kwenye indawo. Bengithi kule video ngizoxoxa ingabi i-review ngqo. Nakhona-ke futhi guys khona uzofike edinwe ilento ethi hayi wena uthanda ukukhuluma nje hayi bo, ngiyaxolisa ukuthi isikhathi anginaso sokuthi ngilandele yonke into njengoba umzuzwana ovelayo ngithatha ifoni ngipresse ngirekhode ngi-upload because into yami nale channel angifuni ukuyidedela. Kona kahle kahle isimo asengivumeli ukuthi ngabe ngiqhuba i-channel because ngibhizi guys, kodwa-ke ngiyazama nami ngoba into le engakhetha ukuthi ngizenzele yona. Afike omunye usofuna ukungisa le angise le amanye ezinye izinto into edirect ofuna ukuyitshela uMayeni une-Instagram account. uMacele ngoba ngiyazi ungayitshela uMseleku, uMakhumalo unayo, uMangwabi unayo, uyabo. Ikhona-ke enye engisuke sengiyibona nje ukuthi hayi le wena ufuna ukutshela uMacele kodwa udida ukuthi mina ngikhuluma ngaye. Mina ngikhuluma ngaye nawe, hhayi naye. Mina ngenza i-review, ngikhuluma nawe, sixoxa nawe. Kodwa mase okwamacele personal, mhlampe-ke ungavaya umseleki i-account yaMseleku because u-husband wakho uzomtshela ukuthi uthini. Yamayeni unayo i-Instagram account, uMakhumalo unayo, uMangwabi unayo. Angiyivale le video guys izoba yinde kakhulu ngigcine singasezwanga. Bengixoxa nje njengoba ngixoxa. Inkinga kufanele ngigxeke uMayeni. Manje inkinga mina ngifuna ukumlalela ukuze ngithole into ehlukile. Ilapho-ke impi yethu. Bye.